afika ngithulisela leso sikhathi leso yena wayesayishelwe uyisokala Sanibonani ngibingelele ngiphinde nginamukele kule channel eMaswidi Media Production. Sephinde ke wabuya ke lo mfana ke ohlala ephethe ke ezinhle zodwa. Ngiyacela ukuthi mangabe uyaqala ukuphela channel ungicofele subscribe, maqedwe kwale video ushaya like bese ke uyakhomenta kulolu daba engize ngalo namhlanje. Nganza kwethu balokhu ke beshaye ihlombe abantu balokhu bebabaze njalo emva kokuthi ke kuxhashe noma ngithi nje emva kokuthi kuvele omunye ke ozalo ke lenkosi yamagcwama ogama lakhe uSimakahle onekhono eliyisimanga. Kukhumbuze ukuthi lo mfana ke uCibi ubudlelwane bakhe noCibi ke kuthini, yena ke uthi ke malume ke kwinkosi yamagcwama enkundleni zokuxhumana ukhona mawumsesha ke uthi ke uSimakahle umshana ke wenkosi yamagcwama. Umfana omncane ke unkosi yamagcwama yake ke yacula nangaye ke lapha na ke kule ngoma ithi eRadio Die yake yacula ngaye ke isho ukuthi ke uzomzalela abantwana abahle omzala baSimakahle. Natso ke intwana encane ke siqashile ke gcwele enkundleni zokuxhumana. Kule video ke ngizokuzwisa umfana omncane ebhonya ingoma, wonke umuntu lokho ebabazile ke basho nokushoka abantu ukuthi cha kushuthi umculo wenkosi yamagcwama awekezi ukusuka ke emehlweni abantu, akwezi ukuphela emadlebeni abantu, makuthi ngisho nasemndenini uqobo lwakhona sekukhona impela umuntu ocula ngalendlela eyisimanga oshaya ufuna inkosi yamagcwama nje kunjalo. Kade nje eminyakeni edlule sibabaza ukufika kothisha wamagcwama okhumba bayeke olimit nabanye abashaya ufuna inkosi yamagcwama sekuvela ngempela ophuma ke egazini lakhe ke manje uSicebi. Kule video ke ngizozwisa ke umfana omncane ke evenqa ingoma. Angazi ngaba yile emhlabeni uma ungavuka useni usushintsha umqondo ngami ungasalala uthando lwami. Angazi ngaba yini njengokuthi uyangithanda ngabe uyazi kusho ukuthini nalokho. Angokuthi uyangithanda ngabe uyazi kusho ukuthini nalokho. Nedali wakuthatha impela umathaphutha dali wangishiya mina, kanti nilengayenza ngangcono kunami. Wangitshela ukuthi ngikuphethe kahle mara wayo ungangitshelanga. Wawuthi ma ungikhalisa afika ngithulisela leso sikhathi leso yena wayesayishelwe uyisokala. Wawuthi ma yes sana sami ngengagula ngaye emtholampilo bafike bangitshela isimanga bathi inhliziyo yami isigcwele othandweni.